Xolani Gumede lo osihlalo weMarch and March eKing Cetshwayo. Ngiza nendaba ezibhlungu ke ngila eRichards Bay epolice station. Kade ke sizohlalela udaba likamfowethu. Bakwazile ukuthi amaphoyisa ephenye egruphini eseKing Cetshwayo la kutholakala khona ukuthi kube namazwi alumelayo abekwe umfowethu oyimember yethu umfoka Qwaba. So lapho okuvela khona ukuthi cha uthe ngomhla ka-30 uphakela umthakathi uthe lolu suku akulona lokugcina usekhona nomhla ka-4 okuwukuthi beya kwi-position othi bathatha njengokuthi usevukela uhulumeni ke lapho usefuna ukumqumba phansi bangasavoteki. So babeka-ke amacala ukuthi no kuyavela nanokuthi uthi ngomhla ka-30 kufanele kuvule iy'tolo zabo kufika kuchithwa impahla mawukuthi abezwa nangomhla ka-4 November kufanele ukuthi ukuqiniswa isandla futhi kwenze kungasebenzeki kube khona lento ukuthi siyaluwina-ke lolu suku kunazo zonke iy'nsuku uma ukuthi sihlulekile ngomhla ka-30 ngomhla ka-4 fanele senze sure ukuthi bahamba ngayo yonke indlela mhlambe kodwa okuyiqiniso-ke ukuthi siwahoxisile lawo mazwi emaphoyiseni saphinde futhi sathi hayi basinikeza iduty yokuthi sihambe siyokhuza wonke umuntu uyimember yeMarch and March uyiphara noma umuntu okholele ekutapeni. Siyanxusa nje nonke emphakathi iSouth Africa yonkana King Cetshwayo yonkana obonke omasipala abangaphakathi eKing Cetshwayo ukuthi akekho umuntu ovumeleke ukutapa nokulutha ngomhla ka-30. Siyacela futhi ukuthi nomhla ka-4 November ungaphazanyiswa. Bese ngicela kakhulu ukuthi emagroupini nakuzona zonke indawo la kuxhunyana kuzona naku-Facebook engabe bikho umuntu ozosonga esongela abantu bokufika. Umuntu uwumuntu akekho umnelungelo lokuphila. Bafethu akekho umuntu ofanele ebulala omunye. Umfowethu uxolisile lawo mazwi awahoxisa wacela futhi ukuthi ngimxolisele ngiwahoxise kuyona yonke indawo. We are not Action SA. We want nothing to do with March to March. I'm telling you today, stay far away. I know what is coming. They think the state is scared of them. You see, President Ramaphosa had something I learned from him. President Ramaphosa has got something I learned from him. He doesn't move with the wind. He's very calculative. He looks at stuff. But I think the time has come now. We cannot be brand South Africa's image is people with spears, and they think people are all scared of them. We are not scared of them. We have our army in the Patriotic Alliance. It's a disciplined green army. So I want to warn every member of the PA, if you're going to make yourself guilty of assaulting illegal foreigners, we will expel you. If you want to make yourself guilty of sambocking people on the 30th of June, they gave a deadline. Play baie weg. The state is going to act. I'm part of the state. We will act. So I am telling you today, don't go to that march.